ngasekhaya. Ayibonana after an hour. Anikothi yahlehla mawabo manje. Nathi manje siqonde ebesibheke ngakhona. Awu, uyadlula manje. Awu, ngathi sengiyaphesheya-ke. Ah, ngomunye uyofika lapho, uyafika. Besilindelo yedlule, kuzongena thina-ke manje. Sizohamba 3604 meter phansi ku-3 kilometer. Cabin crew, take up position. Hayi, siyajika-ke manje, yabo. Nansi-ke ilokhu nezenzanga lo mgwaqo wanyamalala, umgwaqo usawubonanga. Hhayi-ke, sesiyasuka-ke manje. Ngomunye, yabo, sisadlulisayena sesingashayisani, sedluleke. Sekuyigema lethu-ke lokuhamba manje, kade sibadlulisa, siyasuka-ke nathi manje. Kuyakhanyanyana nje, hayi. Qala ukuqhafa manje. Kodwa sangaphezulu thina sengaphansi. Siyawadlula-ke amafu manje, sibheke ngaphezulu. Almost there. Yabo, lecishe sijikela libuke, siyangena kuwo manje, yabo. Sizama ukuthi singawashayisi, sesiwadlulile-ke la nakho kwenkongwane okuncane la. Ah, siyawadlula-ke manje. Yabo, singena kuwo manje phela, inkungu elokhu edlula la ize kakhulu nawo ale phezulu manje. Sawadlula, siwadlula kancane kancane nje, awapheli, yabo. Manje sesingena kuwo-ke, siphakathi-ke manje, sesiphakathi-ke manje emafini, yabona-ke. Heyi, awamaningi nawo, qhaqhazela ibhanoyi la. Buka nje, siphakathi, siwadlula, yabona, sesiwadlulile, sesiwabuka ngaphezulu manje, sesingaphezulu nasengaphansi. Lapha sengaphansi-ke manje, sesingaphezulu. Phezulu khona khona kancane sengaphezulu, kodwa mawucheck-a nje lapha. Sisenyuka. Naka manje awaphelile, buka khona, naka manje yomangaka. Hayi, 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 makhulu-ke lawa. Kanti kunjani ngalapho ngabe noma amafu maningi kanje? Sithi siwadlulele khona amanye futhi. Naka amanye futhi. Eyi, kunamafu namuhla. Naka amanye futhi. Khona sengaphansi, khona agolozayo angaphezulu, so makuyama-layers of clouds, nenze i-geography seningachaza-ke. Kodwa nje uma ubuka lapha kuzumela amakhulu, yabo lawana. For your attention, dear guests. Please be aware of the seatbelt signs. We recommend that you keep your seatbelt fastened at all times to prevent any unexpected turbulence. Please take care while opening all overhead compartments. We would like Abelungu-ke cigarettes is prohibited by asigcina law amabhande and will have legal siwavalile. implications. Thank you. Ngoze umlungu uthi hhayi alijwayelekile usuku lanamuhla. Nakho amanye futhi esisazongena kuwona. Sonke nakulawa-ke manje wabukeni yabo. Nezwa-ke singena kwamanye futhi manje. Nakho amanye futhi siphakathi kuwo. Mani ngathi anikwazi ukugibela ibhanoyi manje sekuwukwenu ngibone yonke into manje. Anikwazi. Ngifuna ukubuka ngemuva. Khona seduze lawo ngithi abaseduze lawo. Kube khona angaphansi kwalawo, kube khona angaphansi kwaphansi kwalawo. Ama-layers ngama-layers. Buka buka buka. Ngokunjalo. Shubile. Izaqele. Because siyabona futhi naphansi. Mawubuka lapha phakathi kwamafu uzobona phansi. Ngoba sibheke phezulu enhloso sifuna ukwazi lonke. Yazi noma uzobona yini lapha phansi. Nakhiya-ke kuqhamuka kancane. Sakha ama-landscape. Singawabona. Can still see down there. SAA is today. Són com famosillos acá. Llavors tothom els saluda, saps? I és com, ai, saps? És com guai. I llavors, per exemple, for example, I have Facebook, but I don't post many pictures. Crida, ell, no sé què, diu, I do like this, but I never have friends. Not my friends. I like to please them, for example, then. Però vergonyós per això, saps? Jo escric és molt bastant explicant-me, defensant-me el cos, en plan, és que ja saps com jo sé que és com jo no crec, saps? Sibanqobile manje akusekho lutho-ke phezu kwethu. Thina ngibona-ke manje amafu sesiwanqobe wonke ngokubuka phezulu. Hhayi akusekho lutho-ke manje phezulu. Uma udlula amafu ngale kwamafu singaphezu kwawo-ke manje. Sihamba khona nje siya-cruise. Khona engikubonayo kuyo yonke into. Akusekho lutho. Ngaphezu kwawo amafu, kodwa siyabona ngaphansi kwawo, yabo. Masibuka ngaphansi kwamafu khona mina nazi izindlu nema-landscape nemigwaqo. So kunjeya-ke ngophezulu, thina singaphezu kwawo. Yazi noma sesingayibamba lapha kukho ukuthengisa sokhona. Sihamba kanjena nje lapha, sisabona phansi, ngisho sihamba phezulu suke sibona phansi, siyabona nje, yabo. Ah, kuyaphansi. Ngiyacabanga nje ngalo 25 minutes sisuke eJozi, sesizofika njalo khona la eDurban, sesidlula lapha koMaritzburg. No, però questa è la Nje lawa masimu lawa.